Oh Kamala Baba, oh Kamala Baba, Yamtata, oh Kamala Baba, oh Kamala Baba, Yamtata, oh Kamala ngibingelela endaweni zonke, ngibingelela onke amaqhawe, ngibingelela bonke abantu benkosi emhlabeni wonke. Prophet uXaba lo Dr. X, prophet wabantu usethelekile. Ngithi nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ungakhohlwa kunabantu abangalali abahambela impilo yakho. Ungakhohlwa ukuthi awuphumeleli. Wavalwa umuntu, uyovulwa umuntu. Kwaphuma umuntu wayofuna izinto zokuvala impilo yakho. Musukulala kubamba ezingelayo, abantu bayaganga ngaphandle. Ngithi ngiyabonga, sanibonani lapho eFull Trust. Bantu base Full Trust benginani bekugcwele inkumbi zabantu lapha eFull Trust Town Hall. Ngiyabonga, ngithi lapha eFull Trust ngidinga ubufakazi. Sibonile abantu bephila, kuphuma imoya, kuphuma amadimoni. Sanibonani Full Trust, sanibonani umprofeti unithembisile ngizobuya ngibuye. Sanibonani Mpumalanga, umprofeti uXaba ngizobe ngilapho eKempville Stadium mhla ka 28 September ngizobe ngilapho eKempville Stadium. Inkonzo yokuphahlazwa kokhamba, inkonzo yokuphahlazwa kokhamba. Abaphele abantu lapha ePiet Retief Stadium. Umprofeti uzobebeka abantu izandla, uzobethandazela. Abaphuma abantu kodumbe, abaphuma abantu yonke Swaziland, abaphuma abantu eSwaziland. Nginensebenzo engikuphathele yona lapho. Wonke umuntu ozobe khona lapho ePiet Retief ngomhla ka 28 kube kumgqibelo ekseni. Imoto zomprofeti zobe seyimile ngo9 ekseni ngomgqibelo. Wena onesibaya ngiphathele ini umquba, wena onomuzi ngiphathele umhlabathi. Ngithi wena ozobe ukhona ngiphathele insebenzo yakho, imbewu yakho ka 350 rand. Umprofeti uzofika akunikeze nansi insebenzo ozoyisebenzisa ezokuhlanza igeze. Wena ozobe ukhona ngizobe ngibhizi lapho ngibosisa abantu lapho eKempville Stadium ePiet Retief ngo9 ekseni mhla ka 28. Abaphume bonke abantu eindaweni zonke. Ngizobe ngiphethe nenkonzo yokuphahlazwa kokuhamba nabathakathi. Ungakhohlwa ukuthi khona into eyafakwa emsamo wakho, emsamo emndenini. Kunezinto ezasetshenzwa ezidinga indoda ethunywa uNkulunkulu. Ngithi ngisemandleni ngifuna abagulayo. Bese ngithi uma ngisuka lapho, mangisuka eMpumalanga ngomhla ka 5 ngiza lapha eDurban. Usethelekile uDr X Durban. Ngizobe ngise-Durban Station, phakathi eDurban Station. Abaphuma abantu kwaMashu, abaphuma abantu eMlazi, abaphuma abantu Eastern Cape, abaphuma zonke indawo Durban ngomhla ka 5 October. Usethelekile umprofeti wabantu. Ngizobe ngikhuphula ithoni, inkonzo yokuvulwa kweminyango yabathakathi, amajele la kuboshwe khona abantu. Ungakhohlwa izinto zakho ivaliwe. Ngizobe ngivula iminyango amajele obumnyama
imimoya, ngizobe ngivula iminyango yamajele, ngizobe ngiphethe inkonzo yokuvulwa kwabantu amajele, ngizovulela lento abakufake yona ngizoyikhipha, ngeke ngihlule mina. Baningi abantu engibasizile, kunabantu abaphesheya kwezilwandle njengamanje abasebenza khona, kunabantu njengamanje abaphethe amakhampani, kunabantu njengamanje abayisebenzayo, kunabantu njengamanje into zabo eziphakeme. Ngithi mina come Dr. Exlo, ngishaya ikati kuvela umnikazi walo, ngishaya inyoka kuvela umnikazi wayo, ngishaya unwabo emathuneni kwasetshenzwa amathuna. Ngithi mina inkonzo yokuvulwa kweminyango lapho eThekwini ngomhla ka5 ngizobe ngiphakathi eDurban Station. Phakathi eDurban Station abaphuma abantu koMasha, abaphuma abantu eMlazi, abaphuma abantu koMaritzburg, abaphuma eDurban. Prophet wabantu lo, ngizovula umsamo wakho wena. Izinto zakho zimnyama usaphuphi noma ulele. Njengamanje awuboni lutho. Ngomhla ka5 ngize eDurban, ngomhla ka28 kulenyanga ngiza lapho Piet Retief, ngisazomemezela futhi ezinye indawo, ngiyeza futhi ngizomemezela nje maduze ukuthi uma ngisuka eDurban ngishona kuphi. Ngithi mina kubamba ezingilayo every Sunday siyakhonza. Wena udinga iwash, udinga insebenzo enamandla, fona njengamanje siyakufonela, uyafona sikuphosele, siyakuphosela. Ngabe use Cape Town, use Durban, all over South Africa, insebenzo kaMprofeti, iwasho kaMprofeti sizokuphosela zona. Fona njengamanje ufuna ulwazi, nanka amafoni ehla enyuka. Inkonzo lapha ePiet Retief, inkonzo yokuphahlazwa kokhamba. Ngizobe ngiphahlaza ukhamba, ngizobe ngiphahlaza ukhamba, ngizobe ngiphahlaza ukhamba, ngizobe ngiqaqa amafindo, ngizobe ngiphahlaza ukhamba lobumnyama olathunjwa. Ungakhohlwa khona imisi eyaza wathi uzalwa kwabe sekuphehlwe amanzi amnyama, kwafakwa isipoki emsamo, ngizosikhipha mina. Abaphuma abantu ngicela wona azobe ukhona lapho ePiet Retief ungiphathele imbewu ka350. Nina eDurban ngisazonihlelela ukuthi khona insebenzo engilungisayo njengamanje enginiphathele yona, ngizomemezela ngeviki elizayo. Kodwa ngomhla ka5 ngizobe ngilapho eDurban Station, abaphume abantu. Wena ohlala kude, uhlala eDurban, uhlala zonke indawo, uma ufuna ukubona umprofeti fona njengamanje, noma ugibela imoto uze wehle la eMTN, uhamba ngendiza wehla la eKing Shaka, uhamba ngendi OR Tambo wehla OR Tambo airport. Ngithi fona mawufika khona, zikhona imoto ezokulanda OR Tambo airport. Njengamanje usuka zonke indawo Cape Town, phatha ingubo yokulala, ungakhohlwa. Ngithi umprofeti wabantu lo, ngithi ngithelekile ngomhla ka28 ngizobe ngilapho eKempville Stadium ngo9 ekseni, bese kuthi ngomhla ka5 October ngizobe ngilapho eDurban Station, abaphuma abantu eDurban. Umprofeti usethelekile. Ngithi mina kubambe singelayo, ungakhohlwa. Buka njengamanje uhlelo wena ozobe khona eMpumalanga lapha na ePiet Retief. Ngicela ukuthi ungiphathele isikhiye, uphathe isikhiye esingakasebenzi. Wonke umuntu ozobe khona ngizobe ngivula ngisho izinto ezivaliwe, uphathe isikhiye esisha uze naso. NaseDurban futhi ungiphathele isikhiye esisha. Wonke umuntu ozobe khona kulezi inkonzo lapha ePiet Retief, ozobe khona ePiet Retief, ngicela ungiphathele isikhiye, uphathe isikhiye esisha. NaseDurban uzophatha isikhiye. Bantu baseDurban ngizomemezela zonke inhlelo ngesonto elizayo ukuthi nizophatha ntoni. Umprofeti usefikile, ngicela kodwa ungiphathele isikhiye. Zonke inkonzo ngizobe ngivula izinto ezivalekile. Ngiyabonga uNkulunkulu anibuse nonke. Akizileke lapho ngizothandaza. I did not come here to pray. Ngizolwa. I come to and get myself to the warfare. Khona isikhathi sokuthandaza, There is a time to pray. khona isikhathi sokulwa. There is a time for warfare. Ngoba abathakathi abathandazi. Sorcerers don't pray. Abathakathi bayathumela balanda izinto Witches are collecting kubantu ukuthi voodoos izinto from ezolwa nawe. people to come and work against you. Abantu bayathakatha la ngaphandle. People are very technical through Baningi witchcraft. abanye phakathi kwenu There are many people among you. abaphumeleli They don't get breakthroughs and prosperity yobuthakathi. because of sorcery. Nixoleke bakwethu, Sorry, fellows. mina ngisebenza ngesiphiwo.
The prophet is operating through a gift. ngisebenza ngendlela engajwayelekile It's a unique way labanye abaprofeti compared to other prophets. olwamubizo My calling akulona olesikole iBible is not for school theology. ngagcina ku standard 3 My education is rudimental. kodwa ngobizo lami Through my calling, sengibuya ngisho phesheya kwezilwandle I even come from abroad. uma usebenza ngobizo Operating through a calling. angithi nina ama-African fundisa ukuthi uNkulunkulu usencwadini Africans are indoctrinated that God is within the scriptures. no uNkulunkulu khona kuwe God is within yourself. uNkulunkulu khona uyakhuluma kumuntu God is conversing within the humanity. ngaphandle kwencwadi Without scriptures, abantu abaningi ingqondo zabo most zaguquka of people, their minds are brainwashed. hayi uNkulunkulu usencwadini God is there by the book. incwadi iyakufundisa Book nje is just teaching you. baningi abantu abasontayo kodwa balamba nazo incwadi zamabhayibheli with these Bible called books. uNkulunkulu ukhona phakathi kwakho God is within yourself. you know Yes. yazi khona I know there are abangibhekile people that are watching the prophet right now. nginezitha namhlanje The prophet has got enemies ngoba ngibulala izilwane zabo abantu because I destroy their evil creatures. uma ngilapha ngithatha uchance Yeah, I'm not taking chances. angihambi ngedwa I'm not alone. kunabantu bakamoya engihamba nabo Spiritual people with the prophet. kunezithunywa engihamba There are nazo messengers with the prophet. wonke umuntu ophila phansi kwezulu Living on the nomhlaba planet Earth. unezithunywa zakhe ahamba There are nazo messengers that are with you always. There kunezithunywa are messengers that eyihamba nawe are with you. They eyikwembathayo are occupying you. abanye ngabe kade bafa phakathi kwenu That long time ago about abanye basinde some ey'bhanyini concerns from Abanye basinde emthini. from the sorcery bavikela ziyithunywa zabo messengers ngoba are kukhona protecting them. okusamele bakwenze emndenini Standing within the family to be abanye phakathi kwenu people abazi among you, they are lacking knowledge. uma bekhona la ungaba usekho You could emhlabeni be dead long time ago. namhlanje ke ngizobulala Come to destroy and kill. ngifuna abathakathi I want the sorcerers. abanye bahambile abathakathi They went there. bafonela abanikazi They beyilwane found the SPCA. kwathiwa umprofeti uqaba They say Prophet Dr. X. nangwe eqeda iy'lwane Man is zabantu killing uqeda animals. iy'lwane Ah, killing animals. lalelani Listen, fellow. angibulali iy'lwane I mina don't kill no animal. kufika umuntu Someone will go to the prophet. uqakekile lo muntu One is confused and in Njengoba nawe trouble. uxakekile Others are namhlanje. confused and in trouble Uyafika right lo now. muntu kimi. One will go to the prophet. uthi lo muntu baba Hey, umprofethi Father prophet, Nginenkinga. I've got a problem. iy'nto zami My zivalekile matters are locked. ngibathe ngiyazama I'm trying ivalekile upon nothing is coming njengoba right. bakhona abanye phakathi wenu People among you Abanenkinga. they are in a iy'nto zabo dilemma. Their ivalekile matters are locked. kodwa namhlanje ngizoyivula namhlanje To release them. ngizoyivula namhlanje To release them. lalalala Listen here. sawubahambile Be a abaprofethi pillar to post. udr x Dr. X. ongasebenzi eBible school ngizokuvula I'm gonna release you. lalalala Listen. uma ngila Prophet is here. ngivula ngisho umsamo wakhe ekhaya Pastoral fulfillment. lapho wavalwa khona Wherever it's low. lapho kuboshwe khona Wherever it's low. ngizovula I come namhlanje to release it today. Dr X ubulala izilwane zabantu Dr. X is still straying evil creatures. iyafika le ndoda The man came to the prophet. ithi le ndoda He said, I'm ngiqakekile in a dilemma. into zami zimnyama Matters are tenebrous. They kanti ngoba zimnyama are darkened. zenziwe ukuthi zibe They are meant mnyama to be black. anibazi abantu bathakathe kanjani People are very ngaphandle technical through witchcraft. and then aphele Be careful. la kulomhlaba Yeah, plan now. ungamthembi umuntu Don't trust nobody. kunabanye phakathi wenu People among you. Abanenkinga. They're in a problem. iy'nto zabayilungi Their matters not come abanye right. bathakathwe ngaphakathi emndenini In their family. abanye bathakathwe zihlobo zabo By their relatives. la emhlabeni They are on planet Earth. kunabantu There are people. othi mawuhlaba imbuzi Slaughter a mawuhlaba goat, inkomo slaughter a cow. kunezinto They abayilandile are collecting it. abazovala They want to umsamo know the wakho ancestral platform. ngikhuluma izinto ejulileke They are la very deep.
ithi le ndoda The man said, baba kumnyama Father, it's very dark. sengithi The prophet ngoba namanje said, ikhona into engiyiphethe the prophet kudala izinto uyiphatha kodwa ke uthatha yami namhlanje Take this one for Dr. ake uthathe ka Dr. X namhlanje uzophumelela You're gonna get a I don't care ukuthi breakthrough. abathakathi bangaki How many are bazohlukana phakathi nendawo separate in the middle? uzongilandela uze egoli wena Go uzobonga to Joburg and thank the prophet with a piece of token. lalela la Listen, njoba ngimela see the prophet in the middle. ungacabanga ukuthi Do ngilambile not think that I'm starving. uNkulunkulu wangibusisa He's blessing the prophet. ngabusisa kwaShembe eNazaretha Still in Nazareth. lenda iphuphe ngiphethe Cannot expire. ngabusiswa mina uThixo lenkosazana ngabusisa unyazi lwezulu The Lord to angeke ungenze lutho interfere with the njoba prophet. ngila There's a prophet is here. ngibuye ngishisa impepha emsamo Inside the ngibuye ngikhulume nezithunywa zami Carry the message of the Klaba lineage. ngisho unyazi lungithanda The kabi Lord likes the prophet. ngeke ungenze lutho Cannot interfere with the prophet. ubani owake washutha nonyazi You lwezulu never take a picture with the Lord. ubani owakashutha isithombe noShembe ngoba ubani umshumali uqaba uDr X Prophet Dr. X. umprofeti uqaba kuphela Dr. X only. ake ngitshele Let me inform you. isipho somuntu ngeke usithathe Someone's gift cannot grab it. isipho somuntu ngeke You usithathe cannot steal it and steal it. ngayiphiwa lento This is given to the prophet. lalelani Listen. mina ukuhamba kwami la Walking up and down. ukuhamba kwami phakathi wenu kunento eyenzekayo phakathi wakho kunento eyenzekayo emzini wakho Within the home. ngithi kule ndoda ake uthathe Say to the nazi gentleman, washo zami Take my products. iyahamba le ndoda iyayithatha iwasho He took the products. ithi kumnyama So it's very dark. qaphela Be careful. bayaganga abantu People are ngaphandle very technical. They are notorious. kodwa special phakathi Oh, emndenini within the family who are next of kin. ngoba umthakatho ongaphakathi The emndenini sorcery within the family is La very emhlabeni ungathembi dangerous. muntu. Don't trust nobody. on the ungamthembi planet. ngisho lohamba naye umngane wakho Your associate. ngitshele inyani It's a truth. qiniso It's a fair. le ndoda ithatha iwasho Return yenza to the lento product. engishoyo He complied with the directive of the prophet. wavalwa umuntu You uyovulwa were umuntu futhi released by somebody. kwaphuma umuntu waphumela umndeni wakini walanda izinto wathatha umhlabathi wabheka kwamhlaba iyalingana ngoba eyovala wena ivale nenzalo yakho kodwa kasoze aphumelela lo mthakathi Never get a breakthrough. angihlali la ngizokulwa la Come to fight here. amadimoni azophuma namhlanje Run away. ubuthakathi buzophuma namhlanje Run away. ujwayela abaprofethi abeza la namhlanje kufika uDr X unogwaja kagesi owabusisa Nazareth I don't care hayi sebenza moya Holy Spirit operate. sebenza moya Holy Spirit accomplish Sebenza the moya. mission. Holy Spirit accomplish the mission now. idalwa zabo They are messengers. laba bantu There's people. esibalethe kule ndawo Brought them in here. masiphakame Let them namhlanje rise up today. makube khona ukukhanya empilweni zabo in their lives. makube khona ukukhanya empilweni zabo abangasebenza bathola imisebenzi abasebenzayo bathola imali abavaliwe ngiyabavula namhlanje Release them today. izitha zakho ngiyinqaba namhlanje Bury them today. hayi sebenza moya Holy Spirit operate. mina ngikwazi ukusuka la ngeswazini Go to ngila Swaziland. Yet your ngiye prophet lapho is- wavalwa khona Wherever your love lento was ibona lost. ku TV ngiyenza manje The prophet is going to do it. ake ngitshela kahle Let me tell you. I don't care ukuthi uthini Nandaba, whatever is your opinion. uyabona umsamo wakini bawumnyama usoze waphumelela You empilweni cannot succeed in life. akunandaba ukuthi umfundisi So where you're a pastor or whatever, unamajazi with some garments, qualifications, Ungathandaza ukuthandaza. you can pray. That but makumnyama emsamo wakini very dark ekhaya on sensuary there. baningi abantu abangashadile la People that are- abanganabafazi bayaguga they are getting old. ingoba indaba isuka emsamo la isuka khona abanye bavalwa kwaphehlwa amanzi amnyama
sanibona uthi ngisize baba uthi ngisize ngelosi mina ngiyakubona namhlanje uzophuma usizakele namhlanje I know niyazi ngiyatsiba kaSisuthu le ndoda iyahamba ngithi hamba The ufutha gentleman came, go and steal. iyahamba yenza lento He did it. ngoba kubalekile ukwenza important izwi elishow to umprofeti combine- ophambi kwakho ngiwabonile amandla akho khulula uqobo lwakho ngiwabonile mina Ngiwabonile amandla akho aphulitshogwe nezibopho ngiwabonile amandla akho avusishosha nephuphuthe ziyabona khulula niyazi na ukuthi la phakathi kwenu kunabantu abathi bahamba bodwa kade abahambi bodwa And yet they are not alone. khona izinto abahamba nazo khona izinto abahanjiswa There are nazo things that are with them. khona izinto abalaliswa They nazo are sleeping with them. abanye phakathi kwenu Some among you, yonke into ayenzayo everything they ayiphumeleli do, no success. ngisho inzalo yakhe ayiphumeleli Offspring, they don't get breakthroughs and prosperity. ngoba kunezinto abahanjiswa Things nazo that are with them always. yahamba le ndoda yafika yafutha yafutha yangena esifuthweni yathatha iswasho yafutha yafutha yahamba yawuchitha When amanzi he threw away some water. umibuya lapha He came back from la the kade ifutha khona where he was steaming. endlini Within the room, sekhona ikati selifujuqu there is a carcass of a ikati dead cat. alaziwe ikati Not belingekho known. The cat was not there. insebenzo Immaterial. kusho ukuthi lo muntu lo The person uphila naleli kati with the cat in his life. ikati lihamba naye Cat is with him always. lidlala naye It's sleeping with livuka him. naye Wake up with kodwa him. iwasho The zomprofeti products of the zibamba prophet, ikati they caught a cat. kunabanye phakathi kwenu ngiqinisele There are ngiqinisele people ngithi kunabanye verily, phakathi kwenu verily abathi among you, babelele those who are ebusuku sleeping abanye at night, balaliswa some ney'nyoka with ebusuku the serpents at night. abanye balaliswa notokolosho With the ebusuku water sprouts at abanye night. iy'lwane ziyabalala zilela nabo Being ebusuku used by the evil creatures at night. anibazi abantu bathakatha kanjani abantu Very bakulesi technical, sikhathi so sorcery. uyabona mina You see the prophet, mangabe uyisangoma if you are a divine, uyinyanga you are a herbalist. unomuthi wokubulala abantu So the sorcerer is chaff. Nawe ungumthakathi You futhi. are a witch and a sorcerer yourself. ake ngikhulume one day Let me speak. Ngolunye usuku. iyabuya le ndoda iphethe The ikati gentleman ethi came back with bakumprofethi a ngizobonga carcass of a cat. Father prophet, come yikho-ke kuthiwa ubaba ubulala iy'lwane zabantu killing animals. ake ngikutshela indaba Let me tell a ongayazi story that you don't know. ngicela ukuthi unkulunkulu I'm asking for God. nazo zonke iy'thunywa zakho All your messengers. masikuphe indlebe Let me give kamoya you spiritual ears. lento engiyishoyo ingene uyimamele ngoba namhlanje ngizokulwa izimpi eyibhekene nawe namhlanje Of yours.
yini abantu bakhona ukulanda people izinto komhlaba yalingana collect zokuvala to wena kodwa not abantu lie. abathunyiwe People abakhona are ukunikeza abantu izinto They zokubavula cannot reverse those spells.